Sabonani Mzansi, igama lami nginguzipho ngingwakaZulu, ngisuka kuyiZipho Zulu podcast. Phambi kwami kukhona umfowethu umjolisi ipresident yama 2K. Ngicishe wonke umuntu uyamazi la. Mjolisi mfethu ngicela ubingelele ababukeli bethu emakhaya. Ngiyabingelela kakhulu bafowethu, ubingelela namanje. Umjolisi umfana wale eMzombe ekhaya kwaNdela enkulu isigodi. Yeah, ngibingelela nje wonke umbukele njengamanje. Mfethu siyabonga kakhulu. Mfethu siseshawe namhlanje umenyiwe kade use stage abantu bayajabula emcimbini womama esihlokweni sabe besithi Empower Her. Mfethu kungathi nje ukuphawula kwakho komama abakumemile nakubona konke nje umuntu owumama okhona mfethu eSouth Africa ungathini nje kubona uthini umlayezo wakho njengowunikeza bona. Ngiyacabanga ukuthi sibe khona lapha salalela nobe kukhulunywa sabona, so ngiyathokoza kakhulu mangabe kuye kwenzeka kube nezidage njengalezi abantu besifazane begqugquzelana ngezinto ezithizeni ngoba mhlawumbe abanye baye bengakwazi ukuyikhuluma, khona abantu abangakwazi ukukhuluma kodwa mabehlangene nezidage njengalezi bayakhona ukuthola ukuthi izinto kufanele bazenze kanjani. So ngiyacabanga mfowethu ukuthi nathi sithokozile kakhulu and njengabantu ke besilisa abakhona lapha ngicabanga ukuthi asikho baningi. Uyabona nje ukuthi igcwala besibhuda ngapha. Yeah, besingamenyi. Cha, besimenyiwe thina ngoba besizobajabulisa. Kodwa ngicabanga ukuthi yona into ebalekile mfowethu, abantu besifazane kufanele behlezi bejabula ngaso sonke isikhathi. Uyazi nawe ekhaya mayengekho umama ungaba nemali yonke, but if there's no woman ekhaya isuke ingekho injabulo nemfudumalo. So that's why umuntu kufanele agcine eganiwe abe nomfazi ukuze igcine nomuzi lo uhlonipheka, because ngeke uhlonipheke kukhona indoda yodwa. So that's why kufanele hlezi baphethe kahle. Sisazi ngaso sonke isikhathi ukuthi abantu abathambe umuntu angakhula bemdala kodwa bahlezi bezingane ngaso sonke isikhathi. Lokho hlezi kufanele si-understand ngaso sonke isikhathi. Iyona nje mfethu engayibeka leyo, kufanele sibaphathe kahle sibagcina ngoba abantu ababaluleke kakhulu empilweni yethu njengabantu besilisa, because kunengoma engikhumbula kahle yamaskani yayithi 18 yathi ayikho indoda ngaphandle komuntu wesifazane, yayisho njalo. So that was the truth man, ayikho indoda ngaphandle komuntu wesifazane because indoda inamaphutha amaningi but alungisa umuntu wesifazane onengqondo. Mfethu siyabonga kakhulu, iwayisha nje yonke wayiqeda. Mfethu akukho okuningi engifisa ukubambezela ngakho, kodwa nje ngifisa ukwazi ukuthi njengomjolisi mfethu umuntu abantu abakukhombisile ukuthi South Africa noma nje emculweni uthandwa kangakanani, amsho na kuyibonele konke lokho. Ngifisa ukubuza futhi kusuka manje kuya le usiphatheleni umjolisi yini ekhona esingayilindela kumjolisi? Mfowethu kuningi kakhulu njengamanje mangizophazama ake ngingabeki idate eqondile kodwa ake ngithi June July. Album nje abantu siphelile. Sekushoda amachasha apha amancane nje nezidate le kodwa khona sengiqedile. Sekuthi nje belindele abantu bese ngiyaphaka. But yona into engiza nayo mhlawumbe June July. Then after that ke mhlawumbe sengabe ezinye izinto ezinkulu mhlawumbe ezovela ngaleso sikhathi. So engifisa ukuthi abantu bengayeki ukuqhela bengaqheli kithi kakhulu. Mhlawumbe labantu ababonayo ukuthi bengasilekelela ndawana thiza because kunzima ukuthi ugcina uzenzela yonke into wena self. So kuba khona abantu kufanele besondele ujezo kwakho ukuze ukwazi ukuba yilento ofuna ukuba yiyo. Yabo, so ngicabanga ukuthi into kanjalo ngoba nje for instance njengoba ngihamba ngemoto angaze ngithenge imoto. So khona umuntu othile wasondela wakwazi ukuthi akwazi ukungigijimisa yonke indawo ufuna ukuya khona. So nje abantu abakanjalo siyabadinga kakhulu, but i-album yona sengiqedile studio nengoma eziningi kodwa ngizobakhethela ngifuna ukubanika sona. So ngicabanga ukuthi into ezoba kanjalo nje June July i-album yamjolisi iyaphuma full album. Bakodwa sizweleke ukuthi umjolisi ke ubusy uyaqedela manje album yethu esiyilindele sonke emakhaya. Mjolisi mfethu angibonge kakhulu, ngibonge nakumbukela emakhaya, ngibonge nethubo siphelona ubusy mfethu kodwa wasinikeza ithuba mfethu, siyabonga kakhulu. Nawe ungayibongela uvalelise. No mfethu ngicabanga ukuthi sizobonga kakhulu kumamcebe khulu ngokusihlanganisa ngapha namhlanje ephinde enza ukuthi kube nezimfundiso ezithile ezibheke kubantu besifazane specifically. So nathi kukhona okuthile esikufundile because nathi sinawo ama men's conference esiwenzayo, so naye mase naye i-women Empower Her. So sekuyinto enkulu kakhulu leyo, siyabonga kakhulu eshowe. Ngiyacabanga ukuthi lento eqalile angayiyeki qhubeke njalo ukuze nabanye abaningi bazogqugquzeleka abantu besifazane ukuthi ezinye izinto zenziwa kanjani, because phela khona abantu abadala okufanele befundise abancane nabo abancane khona bazofundisa abadala ngezinto ezithile abangazazi. So kuyabanjiswana nje mfowethu. Danko. Until next time, siyabonga. Siyabonga mfowethu.